Hey, uyaphi? Angeke ngikhulume nomhlana wakho. Woza la. Usuhlane noThaba? Sentse re leka go itse. Ri. Tsano ri. Ha ke re hela ke ne ke metse Musukutsemeleza. Did. makganye ha e bonolo. Oh. Manje ucabanga usikulula kumina ukuthi ngikhokhe school fees saTikiline. Ongathembekile ndodaneni yami. Ase gore ke tshepagale. Spule no buile ga million gore a nthate. Ene o nnetse green flag ya go jona. Usuqome ubhuti wakhe. Dithi baningi abafana la. Yazi ungaqoma noma ba? Ungaqoma ngisho no president imbala mothanda. Kodwa hayi ubhuti kaSibusiso. Mina umphathele ngwana gago. Hey, ongizwa ukuthi ngitsini kwena. Ngithele lento ofuna ukuyenza le estradini. Hayi la. Ungajola noma uba othanda kodwa hlukana noSibusiso, uhlukane noThoba. Wena thithi umthetho wakho awubona ukuthi lento oyenza yamanyala. Lalela ke ngitshele. Ungazi ngoba wena uhlula abazali bakho musucama ukuzofika la. Ashabalala wenza intando yakho. Uzohlukana noThoba. Mingenjalo uzoyibona ukuthi uzofunda phi.